Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Kuba unsibando okubingelelayo ndlalifa izolo ithi uJesu KRISTU Inkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyamdumisa ukuthi usasigcinile sinawe, ukwazi ukulalela inkonzo nami ngiyilalele. Uyawusebenzisa nje lo mzimba ukukhuluma yena nami ngilalele. Hayi impela bayazama ngazo zonke indlela ukuthi bavimbe icebo likaNkulunkulu ngokungibulala. Bayadlala nje. Ngeke ngife ngesikhathi somuntu kodwa ngalesi sikaNkulunkulu. Wangithembisa mina uNkulunkulu. Wathi ngeke angiyeke kuze kufezeke umsebenzi wokwakha indlu yakhe. Yiphi indlu yakhe? Indlu yakhe esentabeni kaJehova lapho kubonakalelwa khona. Ngeke angiyeke kuze kupheleliswe ukwakhiwa kwayo. Akusho ukuthi uma sekuphelelisiwe uzongiyeka, cha. Ngeke angiyeke. Vele ukupheleliswa kokwakhiwa kwayo kungomhla kuhluthwa ibandla. Angisho ukuthi ngizohlala kuhluthwa ibandla ungadideki. Ukupheleliswa kwebandla lakhe kuyoba mhla lihlwithwa. So angazi mina ukuthi yena uzobona nini ukuthi mina eyami iphortion sengiyenzile, uyangilanda, niyaqhubeka niyaphila, noma vele mhlambe sesiyohamba sonke kanye kanye siye ekhaya ezulwini. Uyena kuphela owaziyo. Ngisho uNkulunkulu-ke this time, not uJesu. uJesu uthe naye akazi. Ulinde instruction kubaba ukutshela ukuthi kwasuka lokho, likhala icebo lokho, hlokoma izulu, asuke madoda. Ngonyama yesizwe sakwaJuda iyothi mayiqhamuka phezulu, abalele ibona abayovuka kuqala. Thina ezobe saphila, uma sisaphila bese siyaguqulwa ngokuphazima kweso, bese sihlangana sonke emafwini, sihlangabeze inkosi yethu emoyeni, bese singena ekhaya ezulwini. Ukuze uhlwithwe mntakababa udinga umoya ongcwele. Ukuze uhlwithwe mntakababa ukuphila kwakho makufihlwe noKristu ekuNkulunkulu. Ungaziphileli wena. Ukuphila kulo mhlaba kuphile ngokukholwa egameni lenkosi yethu uJesu KRISTU waseNazaretha. Hayi ukuphila ungaziphileli. Siphilela yena sonke. Siphilela yena. Mphilele ngiyakucebisa. Ungaphileli isitha sakho uSathane. Mesabe. Matthew 10:28 onamandla okubulala umzimba abese uphonsa esihogweni. Ungamsaba umuntu othi angabulala angabe senza lutho. Mesabe loyo ophethe ihluthulelo zokufa neHadesi. Mesabe loyo ophonsa esihogweni. Mesabe loyo indlela neqiniso zokungenisa ezulwini. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamthanda futhi sinjalo nje. Sizomfela futhi. Hayi anginankinga nalokho. Hayi anginankinga mina, ungeza nje ufike ubeke isibhanyana sakho la esiphongweni. Sonqapha uma engakathandi ngife. Mayesethanda siyosebenza kodwa maye kuloyo engiyokhashelwa ngaye. Bekuyoba ngcono ukuba akazange azalwe. Ayasizwe lenkosi. Sikhuluma ngokuphenduka. Sikhuluma ngokuphenduka. Zenzo chapter 17 verse 29 kuya ku31. Bengakathandazi. Ake ngithandaze inkulu. Babongcwele babolungileyo, siyabonga Nkosi kakhulu. Siyakudumisa ngomsebenzi wakho omkhulu kangaka. Siyakudumisa Nkosi ukuthi uyawuphendula umkhuleko ngaso leso sikhathi. Nobufakazi esibuzwayo Nkosi ukuthi izolo isikhathi senkonzo ukukhulekelwa abagulayo kukhona abasindile. Siyabonga, siyanconcoza. Siyabonga Nkosi, uyawenza umsebenzi, uyabaphilisa. Noma phi lapho ngibiza khona elakhe igama, ngibiza ukuphila. Ngoba wena ungukuvuka nokuphila okholwa uwe akasoze afe naphakade. Siyakubonga Nkulunkulu wethu, siyabonga. Inhlanhla engaka, siyabonga.
ukuthengwa ngegazi elinenani elikhulu. Siyabonga, siyabonga, siyabonga. Ungcwele, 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 ungcwele Jehova Sebawothi, ungcwele. Ngiyabonga, ngiyabonga. Sinikela kuwena le nkonzo, khuluma uzambule. UJesu Kristu inkosi. Amen. Ya, siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele. Ungcwele akekho ufana naye, ngeke simqhathanise namuntu. Unothando futhi akekho onothando njengaye. Unesihawu, akekho onesihawu njengaye. Masifunde Izenzo chapter 17 verse 29 kuya 31. Ngakho lokhu siyinzalo kaNkulunkulu. Akufanele ukuba sithi ubuNkulunkulu bufana negolide noma isiliva noma itshe, okuqoshwe ngekhono nangesu lomuntu. Verse 30. Ngokuba izikhathi zokungazi wazithalalisa uNkulunkulu, kodwa kalokhu usememezela kubantu ukuba bonke ezindaweni zonke baphenduke. Verse 31. Njengokuba umisile usuku azakwahlulela ngalezwe ngokulunga ngomuntu ammisele lokho, enika bonke ithemba ngokumvusa kwabafileyo. Siyambonga uNkulunkulu wethu, sinikezile ithemba evusa uJesu kwabafileyo, ngoba nathi sifuna ukubamba kona lokho. Engabe singakubanjelwa yini lokho esakubanjelwa esiphambanweni. Asiqhubeke neZenzo chapter 2 verse 37. Sebekuzwa izwani na intshumayelo kaPetro, bahlabeka ezinhlizweni, bathi kuPetro nakwabanye abapostoli, madoda, bazalwane, siyokwenze njani na? Uyazi into uzokwenze njani? Uphendulile lo mbuzo. Khuleka uRoma 10 verse 9. Vuma izono zakho, ngene emkhosini, akukho kuzokusiza. Uyisonde ngezono zakho. Verse 38, uPetro sephendula lo mbuzo, phendukani, yilona loyo abhabhadiswe egameni likaJesu Kristu, kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya Ongcwele. Mntaka baba, phenduka, ubhabhadiswe, khona uzokwamukela isiphiwo sikaMoya Ongcwele. Unaye nje uMoya Ongcwele? Ngiyayibuzela nje, unaye yini uMoya Ongcwele? Yikho usahlulwa izinkanuko nje. Umoya Ongcwele uma ingena kuwe, ungena emalungeni onke adedicatelwe ukusebenzela uNkulunkulu. Akhona elilodwa elibanjwa inkanuko. Akhona elilodwa elidlala amadimoni ilunga lisemzimbeni wakho. Kodwa indaba iqale kuvumeni izono. Vuma izono zakho. Ugcatshiwe wena ngithi. Njengoba ugcatshiwe nje, gijima amadimoni kuleli gazi. Wozovuma izono, ngikukhulekela ukhululwe ngegama lenkosi uJesu. Ukhululwe ekugcatshweni. Ucabile emzimbeni wakho. Ucabile emalungeni akho. Waze wacaba endaweni efihlakele. Wathatha idimoni walibeka. Umungu wesilisa ubeka idimoni lesifazane. Liyakuxhaphaza, lidlala ngawe, uze uzingcolise. Umungu wesifazane ubeka idimoni lowesilisa. Liyakuxhaphaza, lidlala ngawe. Nithi nihlezi kukuhle kumnandi, uze uthi engathi sekukhona okwenzakalayo. Usukume uyolinika lesi silwane, leli dimoni ithuba. Ubuye kubangani bakhe ngathi ubuye uchitha amanzi etoilet, kanti cha. Kanti usuyo-enjoya nje wena wedwa nesilwane idimoni, amandla obumnyama, ukungcola lokho. uNkulunkulu akasibizelanga emanyaleni. uNkulunkulu akasibizelanga ekungcoleni. Phenduka. Yeka ukuba isigqila socansi. Yeka ukuba isigqila semizwa, ama-feelings. Phenduka, ubhabhadiswe. Egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, kukho ukuthethelelwa kwezono. Bese wamukela uMoya Ongcwele. Bese uba ngcwele wena wonke. Ayeke uSathane ukudlala ngawe, akubalekele kude. Phendukani, lona loyo abhabhadiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya Ongcwele. Isiphiwo lesi. Isiphiwo
Simphiwe umoya ongcwele. Sengikhumbula izwi laphaya kwabase-Efesu ukuthi lithini ngomoya ongcwele. Mangaphazama chapter 1 uthi uverse 13, chapter 1 abase-Efesu, kuye nani senizwile izwi leqiniso, ivangeli lokusindiswa kwenu, enakholwa nguye futhi, nani nabekwa uphawu lungumoya ongcwele wesethembiso. Umoya ongcwele ungowesethembiso samthenjiso. Kufanele ubekwe uphawu. Phawu luni olukhona ebunzini lakho? Phawu luni olukhona kuwe? Kufanele ubeke uphawu lungumoya ongcwele. Uthi uma uqhamuka amadimoni abone uphawu kuwabaleke. Uthi uma uqhamuka amadimoni ashe. Uthi uma ungena emzini wakho kwakho aphuma abaleke. Kade ethi ahlasela iy'ngane, ahlasela unkosikazi, ngoba sekufika ubabo nomoya ongcwele. Uthi uma ubuya kuyogrosa, ubuya esitolo, mama noma ubuya emsebenzini, aphuma abaleke amadimoni, ngoba aqhamuka wena usunophawu olungumoya ongcwele. Nani nabeka uphawu lungumoya ongcwele wesithembiso. Unalo yini lolu phawu wena na? Kuqala laphaya. Khuleka uRoma 10 verse 9. Phenduka, vuma izono zakho, ubhabhadiswe ukuze wamukele isiphiwo sikaNkulunkulu esingumoya ongcwele wesethembiso. Simthenjisiwe sonke. Lithi oyisibambiso sefa lethu. Ake ngime lapho. Ngifuna ukubuyela laphaya ukuthi simthenjisiwe sonke umoya ongcwele. Kuzizenzo chapter 2 verse 38. Petro wayesethi, phendukani lo nalo yabhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Khona niyakwamukela isiphiwo sikamoya ongcwele. Verse 39. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu, esabo bonke abakude, bonke iNkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Yambona kumoya ongcwele akasiyena okanoma ubani. Noma isethembiso sikaNkulunkulu asithembise sona isiphiwo sakhe, kodwa usinikeza labo akababizile. Hayi, angazi mina noma uyayizwa le ndaba. Khona abantu ababiziwe, khona abantu abangabiziwe. Umoya ongcwele walabo ababiziwe. Ngento ayiphumayela uPetro eqeda ukuthola umoya ongcwele, egcwele amandla, kwakungashumayeleni, kwakukhuluma umoya ongcwele uqobo, ezichaza ethi uyisiphiwo sikaNkulunkulu esathenjiswayo. Uthi umoya ongcwele esebenzisa uPetro, lesithembiso ngesenu nini enengilalele manje, esabantwana benu futhi nalabo abakude iNkosi yakubabiza. Ithina labo abakude. Sasingekho eJerusalema, sikude kabi futhi neJerusalema. Ubhanoyi imali eJerusalema lihamba ama-hour mangaki? Sikude. Kodwa isithembiso nesipho salabo ababizileyo, salabo aya kubabiza abakhethiwe. Mntaka baba, unaye yini umoya ongcwele? Mhlawumbe udinga ukucheka nomdali wakho ukuthi ungokhethiwe na? Mina ngiyakutshela ungokhethiwe, kodwa kufanele ulungise lapha nalaphaya ukuze ube nomoya ongcwele kaNkulunkulu. Lesi sithembiso ngesenu nesabantwana benu, esabo bonke abakude, bonke iNkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Abanjani ezakubabiza? Hayi, mina ngiyabuza. Abanjani ababiziwe nezakubabiza? Ngokuvuma kweNkosi sizobuka abaseRoma chapter 8. Sibheke kusukela kuverse 29 kuya ku30. Mhlawumbe soqala ku28 verse 28 angazi, kodwa ufuna sibheke lapho sibheke abanjani ababiziwe. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa. Ngiyabonga nje ukuthi ulalele nokuthi ubuke ku-YouTube. Ungakhohlwa ukusubscribe.
Ngiyacela usubscribe kuze uyithole ngqo iy'nkonzo ziza kuwena. Subscribe mntaka baba, awuzukhokha mali, pressa leya bhathini subscribe. Thola iy'nkonzo ey'vela entabeni indlu kaJehova kuyabonelela. Thola izinkonzo ezivela ekhaya lezwi ziza zishisa kweyakho ifoni. Udumo lonke esilinikeza yena siyambonga uNkulunkulu wethu uJesu Kristu uyinkosi. Asikhuleke. Baba ongcwele, baba olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga, siyakudumisa, siyakubonga ngendlela emangalisayo. Sibonga uthando lwakho phezu kwey'mpilo zethu nemindeni yethu ukuthi siyaphila usigcinile. Sisize Nkosi siphenduke ngokwangempela okusuka ngaphakathi, singambuluzi, singazenzisi. Khona abazenzisayo abantu bavuma izono bezenzisa. Abantu balungise baye kubalungisisi ngoba bebona ukuthi kuzothiwa usalungisa ingane, kanti lokho kuzenzisa kuyisiqalekiso. Ngiyacela Nkosi ubasize, bangajabulisi abantu, bajabulise wena onamandla okufaka umuntu ezulwini, onamandla okufaka umuntu esihogweni, onesihluthulelo sokufa nesehayidesi. Siyadinga Nkosi ukungabesaba abantu, siyadinga Nkosi ukuyenza intando yakho, sijabulise wena ongumbumbi nomdali wethu. Kusisa-ke lona loyo olalele, siyabonga udumo lonke lungolwakho, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyamdumisa-ke uNkulunkulu wethu, siyambonga. Ngifisela intambama enhle nosuku oluhle. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabalelisa ubaba uNzibande.